zalanga kantu zalanga khozi we kantu zalanga iwe kantu zalanga khozi wendawo awu kantu zalanga khozi wendawo Sibingelela wemageba sikwamukela Khozi FM. Mina bengithana kami ngiyaphuza umlaza ngameva. Mina babhejwa lephuma isicini kade bekuvalele. Ngiyalibingelela nonke balaleli boKhozi FM. Nonibingelelayo uSphesihle Zulu empangeni kwesakamthetho phansi neentuthuko esigodi. Ndaba ezitha ukhula ekhuleni kwakho ubukade uyibona yini umculi ngelinye ilanga noma mhlawumbe ubusuku ucula nje nentombi uyishayela ingoma njengoba uyintombi nje khonza into zesintu nentombi ihamba umhlanga. Ikhula into yesiZulu into engangivele ngikhonzile kakhulu ayikho into ngikhonze kakhulu njengento ephatha into yesiZulu ukucula into engangivele ngithanda kakhulu ngisho ngikhula ngisekhaba bevele bazi ukuthi uma usuke wathinta mina into ezothinta ukuthi kumele ngithinta iphimbo usuke usungithintile. Okay nihlangana kanjani pho noKhuzani uzufike ufinyelele ethenini ukwazi ukwenza na ingoma yileya ke eyamenza wakuthemba kangaka ekuthenini uthi ungakazi ucula e-studio kodwa ukwazi ukuyokhipha uCremo nje. Umuntu kakhulu uhamba umhlanga uhamba nentombi senza ama-video lapha nalapha amaningi khona enye i-video ubhuti Khuzani ayibona yase imhlaba enhlizweni wasengilandelela kusukela lapho kwaze kwaba uyangilandelela wangithola kanjalo kwaba kanjalo. So use studio awukaze wethuka kwaze ube novalo. Lalukhona kakhulu futhi ngiyibuza ukuthi angazi yini ukuthi ubhuti enze ukuthi ubhuti Khuzani athathe i-risk ngomuntu ongakazi enze ngisho demo ongakazi ame ngisho emva kwemic nakali ngangiqala ngamilalanga uvalo lami ngishanga lendlela kodwa kwasho ukuthi lento yazilisa emzweni ngasenza yenhlahla ngathi ngikwenza into ayifuna ubhuti Khuzani kwavele kwaphuma yena nabantu bayithanda kakhulu. Ukusayina ngaphansi kweIndlamlenze Group Production kusho ukuthini kuwena njengowesifazane oqala ukusayina kule kampani? Kusho likhulu ubhuti Tjathali kusho likhulu kumina kusho ukuthi ubhuti Khuzani wenze into eyisimanga wathatha umuntu wesifazane njengoba kuyinyanga yethu nje lento le isho likhulu isho ukuthi umuntu wesifazane usengenza naye into iyenzeke isho nje into enkulu buthatha angazi ngachaza ngithini umuntu osifazana kena umuntu okuyekelela umuntu okuyekelela empeleni umuntu osifazana kena nje umuntu ukuthi avele nje abulawe asibona bokubulawa nkosiyami futhi nathi ikhona lento le esinayo ikhona lento le futhi nami ubhuti uKhuzani ayibona kumina wayithola kuyezwakala ndaba ezithu awungitsheleke sesiphetha nje ngifuna ukuthola la ingoma ke singayilindela nini mhlawumbe kuzoba isingle noma uzoliqala nje ubusithi gaka ngealbum noma mhlawumbe uzokhipha isingle into esingayilindela nini? Njengoba ngisawumuntu osafika nekuzomculo ngingathembisa ngithi singaqala silindele isingle. Okay. After nje i-lockdown makuphela i-lockdown sesingaqala silindele sibone kusukela lapho. Alright Ntombi siyabonga kakhulu mhlawumbe sesiphetha nje khona ungasigabisela ngakho ukuthi nje kancane ke sikuzwe nje njengomzulu wakwabo Mageba sesiphetha. Ngicela ukuthi ngikubele ingoma kaThixo. Hilangilanga shela ngosoli wathu yangithanda kantu dlalanga ngosoli kantu dlalanga au kantu dlalanga Awusuka madoda siyabonga kakhulu intokazi sinifisela kusuku oluhle enkundleni zokuxhumana sithola kanjani? Ngathola ngale awatholakala enkundleni zokuxhumana ndaba ezitha kulungile ke Ntombi sikufisela usuku oluhle ke ngane ukuthi siyabonga uyazi futhi Tjatha ngisacela ukukhona into engifisa ukuthi ngivale ngayo kulonyaka njengoba sibona ukuthi unyaka uduzela kanjena abathuka ukuthi
siye njengentombi siyabona ukuthi awekho khona isimemezelo esincane bengifisa ukudlulisa intombini ezilalele umhlaba wonke jikelele lithi matshitshi esizwe sikaZulu lithi ngicela ukuthi noma kukanjena kodwa unyaka ozayo uNkulunkulu methandile sazophinde sihlangane ukuthi asiye emhlangeni ngiyacela ukuthi intombi ivale kakhulu intombi ivale kaneke ivale intombi magebe ngicela nje ukuthi nje intombi ivale noma isebesidingizela kanje kodwa nangonyaka uNkulunkulu methandile sizophinda futhi simvakashele umdleko mbani ayivali intombi indaba siyabonga futhi intombi ayenze njalo ngiyabonga futhi ngiyabonga kakhulu Sithule sikandaba ubonike ayivali intombi bakithi alright intokazi ke le uSphesihle edlule esikhuluma naye usayine ke indlamleze production group empeleni group production uyabona ukuthi ke ingempela ke izokwenza ke imanga mangabulalela ke iphimbo layo nobuhlaka nje ke enabo lo sihlalo ke ubelitholela ngale kathi zihle ngabe ithala yonga ke kuze uqale ke ukwakha umcebo ozoba ke yifa labantwana bakho nezizukulwane zakho vakashela ke ithala seduze nawe uthola ke ukwalulekwa ngokuphatha ke izimali ithala mboneneli nombolekiso zezimali osemthethweni kunemigomo nembandela nazo zemidlalo noSiphawu Mfoka Mavuso